Sebingelela mbukelo khona ekhaya okhuluma ukuthi Adam Mthandazi. Ngisekhaya Mbamba lapho ngizalwa khona enhletsheni ekhaya kuphi eSwatini mbukelo khona ekhaya. Ngithi uNkulunkulu bazana anibusise. Eningifuna sengikhona enhletsheni eSwatini ekhaya kithi Mbamba ngizalwa khona. Ekhaya mbukelo khona ekhaya njengoba ubona nje ngisavusa ngizama ukwakha ekhaya ngizama ukubisela esimeni salo. Ngikhule ekhaya mina elingekho vele ngikhule emzini abantu. So ekhaya sengivusile mbukelo khona ekhaya. Uma ngivela kwenye indawo ngisuke ngisePetritif endaweni yami lapho ngihlala khona. Lapho khona but engikwaziyo ukuthi ekhaya kusekhaya that's why ngibuye ebhek kuphi ekhaya lapho nemadlozi kuphi lapho nemadlozi khona so la isakha indlu yisentela mbukelo khona ekhaya yiyo ke le indlela ekhaya yisentela mbukelo khona ekhaya manje inkinga zakho nje la eSwatini noma kuphi ungefika kuphi ekhaya eSwatini kube khona amalanga esisebenza ngawo la ekhaya mbukelo khona ekhaya lapha ke izinto zenzeka mbukelo khona nje yasePetritif nala kangwane nje ngithinte inombolo ngibhala ngaphansi la uzobhuka khona ufuna uzongibona ekhaya siyahlola uma 100 wakho nje kuphela kicking sawhlola thina sinankinga ubise bona nga 400 kuya phezulu uma ufuna usizo lwakade Mthandazi mbolo khona ekhaya kusekhaya singalahle emakhaya anginahlazo mbolo khona ekhaya ngisabulutho ngwavele ngikhule isimo senkho kahle seyimina ugcina abanemandla ekuvusa umuzi mbolo khona ekhaya but unafika la ekhaya uzokwenza into zakho mina zilunge umsebenzi inhlanhla umshado marriage akuhambe kahle phupha amabi mabhadi lendlu le iphethe yonke into lendlu akusindla kagogo indlu yami yokusebenza mbolo khona indlu kagogo ngisakha lapha ungaphuthelwa enhletsheni la ngikhona khona la kahlathi empatheni magagane enhletsheni folena number uzodirect ukuthi ngikuphi ngisenzela khona ngeliphulilanga emele ungithole ngalo inkosi ibusise mbolo khona ekhaya ungakhohlwa wayengwa ngabantu mina le ngikona I'm proud ngakho futhi ngiyazethemba ngiyaza ngibheke khona ngiyafika ke na South Africa ePetritif emele office ePetritif ngesigodlo ngihlala naseDiepkloof eSoweto ngilapha abantu abaningi abahlukahlukene eThekwini nase UK America eZimbabwe Botswana bazokutshela ngikhona ka YouTube na TikTok inkosi ibusise lapho kumathava ngikhona ngila thank you